Unina bakasigawula imthemkhulu ngoba emncane usokuzwela nina bekashela kamenza uphuza umlaza ngameva nina banqambi lenkomo ilahlekile zewufuna umdleko usushangane nalo uhlelo lomnandi kakhulu uhlelo kaMaskandi khona la kwezinto ohlonze TV uthola kamnandi lapha ku YouTube channel wakho ukuthi uhambe uyosubscribe lapha uhlelo ke kaMaskandi lona hlelo ngizokuthulela lona igama lami nguSiyabonga Mafuleka njalo makabe kulesithathu u6 kuya ku7 usuyikhona ibhuleni Zehla Ngohologo Maskandi show ya shingoma zonke intombi zanebelinazo angiyekisa umtholo ngathandana nawe yini lento yenzayo soyangibalekela manje angiyekisa zonke intombi zanebelinazo angiyekisa umtholo ngathandana nawe yini lento yenzayo soyangibalekela manje ungiyekise zonke intombi zanebelinazo ungiyekisa umtholo ngathandana nawe yini lento yenzayo soyangibalekela manje angikuthanda lunjani zonke intombi zanebelinazo angiyekisa umtholo ngathandana nawe yini lento yenzayo soyangibalekela manje ungiyekise zonke intombi zanebelinazo angiyekisa umtholo ngathandana nawe yini lento yenzayo soyangibalekela manje angikuthanda lunjani Masalupeli lutando.
masendoda wenzotshela abantu ngabe ngiyakwebela wenhlongo wenzotshela abantu Wisdom masendoda Wisdom masendoda ngabe ngiyakwebela wenzomane kapha wenzotshela abantu Wisdom masendoda ngabe ngiyakwebela wenhlongo Lumela konke kedentune sabe ngamadoda ndahanda kwa kumjaheli awusunkunze embongo longekibekwe bokwakhoza kumahluba sindantandane hlolo sasakashukela Uthini umfokalanga enkosini kuphuka lapho ntombazi inqomni zibona unovana zitha kadlisa uyagabhisa khona emsinga lembu yakhona phansi naye lomjini saphalembaze ebhesini mfana umshayize ebosho unganeki inyanzi mayingakaneli shayize kunika inange laphalembaze akukwazi indlondo lapha imamba isemgodini kela wena thipa lokho amakhuxwana ngabe ngiyakwebela wenhlongo wenzotshela abantu ngabe ngiyakwebela wenjomane kamgaba wenzotshela abantu ngabe ngiyakwebela wenzotshela abantu Wisdom masendoda Wisdom masendoda Wisdom masendoda Wisdom masendoda ngabe ngiyakwebela wenhlongo wenzotshela abantu Wisdom masendoda wenhlongo wenzotshela abantu ngabe ngiyakwebela wenhlongo wenzotshela abantu ngabe ngiyakwebela wenhlongo wenzotshela abantu Wisdom masendoda Wisdom masendoda Wisdom masendoda ngabe ngiyakwebela wenhlongo wenzotshela abantu wenzotshela abantu ngabe ngiyakwebela wenzotshela abantu ngabe ngiyakuswisa wenhlongo wenzotshela abantu ngabe ngiyakuzama wenhlongo wenzotshela abantu wenzotshela abantu wenzotshela abantu wenzotshela abantu wenzotshela abantu ngabe ngiyakwebela wenhlongo wenzotshela abantu Wisdom masendoda Wisdom masendoda Wisdom masendoda awuzibe wala lapho mfokaphela manje phakathi kwazo ngempela Uyamla kwethu ngiboleka indoda wena uthi yakho ayithenga malini indoda umamtshelekwane washinga nje ngithi Zasha sibingelela kamnandi kanjalo ke namhlanje la kweZinohlonze TV emakhaya namakhaya kuphinda kuphi nje la nibukela khona unqa phambili kwisifundazwe sakithi kwaZulu Natal uhlelo ke luka Maskandi Zehla Ngohologo Maskandi show igama lami Siyabonga Mafuleka umilimili mbambeni umfana usonakela abathi intombi zasendawo uzuzungeze kanjani muzi ngomkhulu zazi kahle uthi ngikho ngivakashela uneki mina nje phesha wathi kumbiza abasakazi boMaskandi zemfuna phansi naphezulu umfana Mafuleka iphunquba phansi bafanele into emini esegazini kanye ngiqhamuka kwahlabisa olethembo lenye kwahlala umzondo emakhaya la ngisuka khona njalo mangabe kulesithathi u6 kuya ku7 sikunikeza uhlelo luka Maskandi siyamnxusa ukuthi umbukele lapho ngasekhaya ahambe usubscribe lapha na ku YouTube channel wethu Ezinohlonze TV
ngilethela lona bukhoma sila eThekwini egagasini kwelika banana kanye nomobe yabona ke ezinye zengoma ngithenga vula ngazo madoda vula kamnandi ngenkosi yamagcokama usicebi umfoka Dlamini shaka kamnandi insizwa ithi ngikuxolela phambi kwakhe madoda ngaze ngishona lapha madoda empangeni kalanda inkunzi endala uthwala ofuna manketshane beshaka kamnandi bona bethi umhlongo ubhebhe injomane kaMgabha ngiphinde ngikusho lokhu ukugcwala umlomo ukuthi producer wehlelo ukhona injomane kaMgabha phansi kwaphumulo ngenyawo uzimisele ustop copying umfoka Mhlongo yabona ke okunye seke sakubalula ngaphambilini sakunikeza umlaleli ukuthi soba nawo amaciko kaMaskandi okuhlukahlukana kwawo aziwayo nangaziwa futhi asiphinde sikubalula ukuthi kwalo kwalokho soba nabo futhi osonkondlo ebese siyahamba siyobheka futhi imlando yabaculi abasekhona abasadla inhlamvana nabaculi asabashona abadlule emhlabeni ngikhuluma ngensizwe ezifana nobaba laphana uSandile umfoka Mbonga wamabonga eqenjini loveza uthando wayinamaqembu awu2 siphinde sikhuluma ngensizwe ezifana naye lapha madoda uMajota insizwa lapha amadoda kwamaphumulo zonke lezo zinto lezo izinto esizokwazi ukuthi silande abaculi silande abaculi abaziwayo nabangaziwa silande laphana induna zabaculi ukwazi ukuthi besinikeze umlando noma ngithi iprofile yabaculi besithathe nje besibeke esithombeni ukusuka nokuhlala kuzokuba sekugcineni mangabe sikhuluma ngomlando wamaciko kithi eNingizimu Afrika kuleli ngabade yabona ke ukuthi kusemnandi kusenjalo ngifuna ukwenza kanje ngempela madoda ngifuna ukulanda laphana ingane zoma ingane zomazi shaka mnandi zithi udidwa yini awuthokozele na ingoma emnandi kakhulu yasho ingoma asamba Uyazi baba mina ngwazi udidwa yini konde fanele
ukuthi tobuso akhodo line faniye fanale umehlo ukuthi twamathanga lento ibalekela line uzothola yona ngaphandle iyefana lento awukho umehluko ukuthi tobuso. Ingane zomazi shaka mnandi madoda zithi udidwa yini lento ibalekela lapha endlini ngempela njengoba nami nginayo nje ikhona wena udidwa amathanga udidwa amahips. Yini ngempela indaba yakho yakhuza ke ingane zomanga phela madoda ziholwa intshebe umfoka khuzwayo madoda phansi enquthi yabantu zishaka mlandi zithi udidwa yini kwezinohlonze TV khona la eThekwini eGagasini kwela banana kanye nomoba uyabona ke umbukeli wami lapha ngasekhaya angiphinde ngikubalula ukuthi siyafisa nawe ezumbukeli ezinohlonze TV khona la ohlelweni kaMaskandi Zehla Ngohologo Maskandi show ukuthi nawe siyafisa ukuzwa umbono wakho ukuthi yini mhlawumbe ofisayo ukuthi siyenze kulolu hlelo noma ofisa ukuyibona iyenzeka kulolu hlelo lo ngakwazi ukuthi usithumelele njengoba nibona lapha no screen nje inamba zikhona kanjalo nama emails akhona Facebook ukhona usitshela ukuthi yini ngabe ofisa ukuyibona yenzeka lolu hlelo luyingqayi vele kangaka siphuma enganeni zoma ake ngishone lapha madoda emlambithi awusanibonani madoda 150 kwafela ubala madoda ngifuna ulandela lapha nensizwa ngempela namagalela insizwe seyadlula emhlabeni yabona umculo kaMaskandi ukhona zikhona insizwa esezadlula ezifana nobaba umfazi omnyama ikhona insizwa ezifana nogcwensa indidane yabantu evamise ukudida abaningi umgqumelo wakho umfaka khumalo ibhova likadikadika umuntu ekhathele buye ekhuleni insizwa sezadlula emhlabeni lezo kodwa bayawuntshontsha ushuntu wabo bawushaya kodwa akekho alikho iciko engeke ngalizwa lishaya ushuni wensizwa usandile umfaka mbongo luqondanisa ngqo insizwa usandile umfaka mbongo ayishaya ingoma lenkosi phakathi uzokhumbula ingoma yayo emnandi kakhulu ethi kuyadabukisa okwenzeka kimi namhlanje ngizela insizwa kodwa ngizela amahwanqa kodwa ngiyahlupheka zikhona izingane zami asikhuthaze leyo nto leyo ikakhulukazi entsheni funa mangabe uyindoda kumbe uyintokazi yakeni utohoza usebenza wazi ukuthi ekhaya kumele kulale kudliwe ekhaya kumele wondle uma ngabe unawo amandla ngalamba umzali wakho ukhona usebenza landa usandile umfaka mbonga ebiza khona ngamabonga eqenjini lakhe amabonga shaka mnandi bathi emcitsheni awuthokozene la ingoma emnandi kakhulu.
emcitsheni zohamba ngemonto yami. Yabona-ke uSandile ngempela masikhuluma ngeqhawe lamaqhawe, sikhuluma ngensizwa uSandile umfoka Mbonga, insizwa ezaba namagelela amakhulu ngempela masikhuluma ngomculo kaMaskandi. Zawuthatha umculo kaMaskandi zawubeka kwelinye izinga. Ngiyibuze kwesinye isikhathi ukuthi engabe lezi insizwa ngempela ukubani zisekhona. Khuluma ngensizwa ezifana noBhekumuzi umfoka Luthuli, khuluma ngensizwa ezifana noMjikijelo umfoka Ngubane, khuluma ngensizwa ezifana nobaba laphana umfazi omnyama nezingane zakhe uMantombafa inhlamba kanyoko, ukuthi ngempela zonke lezi insizwa esezaguqa ngempela ezazinamagalela amakhulu endimeni yomculo kaMaskandi, ukuthi ngabe kunjani ngempela kuMaskandi. Hayi kulungile yakithi into sikunyanga kaMandulo ngempela madoda shaka mnandi lapha madoda amabonga athi emcitsheni. Angikutsheneke mbukela ukuthi mangabe sibuya ngeviki elizayo sizobuya ne-artist lethu insizwa yalaphana eMbumbulu madoda umyalezo, yona insizwa sobe siyiphethe ngeviki elizayo. Nawe ngiyanxusa lapho ngasekhaya, ngiyacela mangabe kukhona ofisayo ukuthi sikwenze noma ofisa ukubona kwenzeka kulolu hlelo lolu, ungakwazi ukuthi usithumelele i-email noma uFacebook noma uye laphana kwinamba njengoba ibona lapha ku-screen, ukwazi usithumelela okufisa ukubona kwenzeka la kulolu hlelo kaMaskandi. Zehla Ngohologo Maskandi show khona la kweNohlonze TV. Akenze kanje njengamanje, ake ngivele ngishone lapha madoda, ngilande laphana madoda ishabalala rhythm. Shaka mnandi bathi uma wengane athi enye insizwa inonengafa akazoma wengane kubuye kwenzakaleni. Angikho kodwa lapho ishabalala rhythm isho ihola lapha madoda uSibongiseni umfoka Shabalala, uzomkhumbula uSibongiseni ukuthi nalapha na kuyi-Black Bambazi iqembu lesicathamile, iqembu laqothoza lelo yayikhona insizwa nalapho kuMambazo. Nayi ingoma emnandi kakhulu Shabalala rhythm uma wengane inonengafa ziyakhala manje. Vela fike ngashongo ngimbone sengena lapha, ukuvela fike ngambizanga ngamlindele ngimbone sengena emnyango. Mangithi ngiyabuza ukuthi ufunani uvela ngitshela inkinga. Mangithi ngiyabuza ukuthi ufunani noMasonto uvela ngitshela inqabathi. Uvela ngitshela inkinga athi nangu noMasonto nganele ngaphelelwa umsebenzi wathi uthando lumphelele. Awuyazi ngiyabona usekhohliwe uNoMasonto ukuthi nguyo wangishiya lapha. Nganele ngaphelelwa umsebenzi wathi uthando lumphelele. Wathi okungapheli kuyahlola naye uthando lumphelele. Manje ngoba ebona izinto sezithanda ukungilungela useyabuya uNoMasonto. Mangithi ngiyabuza ukuthi ufunani uvela ngitshela inkinga. Uvela ngitshela inqabathi, uvela ngitshela inkinga. Uvela ngitshela inqaba, uvela ngitshela inkinga. Nangu noMasonto.
noma sonto ngiyekele noma sonto ngiyeke phansi ngiyekele ngiyeke phansi engani wena wathi uyozama impilo engonu engani wena wathi sewuthola bangcono mangithi ngiyabuza ukuthi ufunani uvela ngitshela inkinga uvela ngitshela inqabathi uvela ngitshela inkinga athi awuyinto engizoyithini lena ngoba senginomunye into engizoyithini lena ngoba senginomunye senginomunye into engizoyithini lena awuyinto engizoyithini lena awunandi nomaso Mangiyabuza ukuthi ufunani uvela ngitshela inkinga uvela ngitshela inqaba phela mina uma wengane phela mina shaka mnandi kanjalo ishabalala rhythm bathi uma wengane la kwezinohlonze TV Zehla Ngohologo Maskandi show uculo ke eNingizimu Afrika umculo ogijima negazi umilimili mbambeni umfana usonakile bathi intombi zasendaweni uzuzuke kanjani umuzika omkhulu zazi kahlutha ngikho ngivakashela uNiki Minaji phesheya wasi unkumbi zabasakazi boMaskandi zimfuna phansi naphezulu umfana Mafuleka ifuna unquba phansi bafana lento imini esegazini ngane ngikhamba wahlabiso lethamba leyo wahlamu zonda amakhala ngisuka khona bathatha ama toll gate ngenyawo asiphinda sidibane futhi ngeviki elizayo same place same time asikucela ukuthi uhambe uyosubscribe ezinohlonze TV ngifuna ukubona izibalo zikhuphuka ngendlela esimanga akwazi sisela ukhona uhlelo luka Maskandi mabhinqa amahostela emarenke emaresi ake nenze njalo ingane zakwethu nihambe no subscribe nikwazi ukuthi nibonele uhlelo lomnandi kakhulu kanti nawe makuya ngokuthi uyathanda ukubona mhlawumbe umsebenzi wakho ungakwazi ukuthi usithumelele kumbe ukwazi ukuxhumana nathi kulezi inamba enizibona lapha na ku screen sethu ake ngenze kanje ake ngisuke la ngenyawo madoda enkabeni yetheku ngishona phansi lekwala semzimkhulu ngifunela ndinsizwa madoda uthule buka uthi uyishele ngani intombi yami mfana uyishele ngomcebo ithokozele ngomlando bye We're
shall